Siyakwamukela kuhleli Ndumiso kwi couch yohambo. Welcome. Thank you so much, sisi, ngiyabonga. Ngizwile voice yami ishintsha. Hey, hey, hey. Voice radio. Izinto enizenza ngokuba behind ama mic. Asibuye kakhulu ukuthi uzoba ingxenye yohlelo namhlanje, sikubingelele, sikwamukele kumlaleli ongakwa angifuni ukuthi ongakwazi, but ngifuna ukuthi kumlaleli ongalazi lela gaba lakho lesibili. Ngicela usinikeze i full introduction kaDumi Mkokstad. Okay, ngiyabonga kakhulu, sisi. Ngempela okuzalwa, uzalelwe phi nendawo, uzalwa umabani nobani? Okay, ngiyabonga, sisi. I'm very excited bakhona namhlanje. Thank you for having me. Igama lami liphelele, it's very short. UMdumiseni Nzimande. Awu. Full stop. Middle name? Anginiwanga ekhaya. So nje ama initials akho M Nzimande. Ubaba nje wacabanga late futhi, and it was based on his name. Angithi yena uAbraham. Wena ke wasuba ubani ke? Isaka. Isaac. It was based on his name. Uyaphila, Isaac? Ngiyaphila, sisi. Hey, No. ngomusa wenkosi. Ngiyaphila. Siyajabula kakhulu, siyathobeka. So umama yena ubani wakobani? Umama uZiphoze Nkosi Nzimande. Awu, uma wakho kuzala uZiphoze Nkosi Nzimande. Oh, ushuma wami. Yehe, Oh, webantu. bengithi uthi umama. Uyabaza Uma abantu uthi aba mama. uyabaza abantu abadliswa bawudla noplastic. Hayi, ngimdala eThekwini. Wow. Edla yonke into. Hayibo. Uma uPatience Antshulana. Okay. Ubaba Abraham. Ubaba Abraham Falithenjwa Nzimande. Okay. So ke uzalwa kuphi nendawo, ngamiphi iminyaka? Ngizalwa eKokstad ngo1990 ngomhla 7 May. Yes. Yase kifeatureisha kanjani Pietermaritzburg empilweni? So umndeni wakubo ma omningi use Maritzburg. Nabakuboka baba, ubaba ngithi waseBhulwa, uma wase Harding. So basuka imost yabo base Maritzburg manje from both sides. So ngagcina kanjalo ke eMaritzburg, ngangihlala no-aunt wami uPink Intshulane. Oh, okay. Ngangihlala khona ngenza my high school from grade 10, no, grade 9 until grade 12. Oh, konje vele ufunde ngekhathi ama grade. All right. So asibuyele emuva ke manje, sibheke emabangeni aphansi, ufunde phi uzunyuke uzuyofika lapha ka matriculate, ku matriculate? So ngiqale eCabazana. Angithi baba wahamba yokwakha eCabazana in the Eastern Cape. Ngafunda ke aphacabazana isemakhaya. So kahle kahle uyathetha. Sithi kusezilalini. And andisakwazi ukuthetha, so angisakwenzi because abantu bangasekhaya ba offendeka, bathi ndilichipa. Ngenxa yokuthi ngahamba ngina 10, sengina sengineminyaka ngingasa ngingasahlali Ungakhuluma ulimi ngasekhaya. yakho. So yeah, ngifunde e primary school aphacabazana, junior secondary school, and then I moved to Yeoville Boys in Johannesburg. Ngafunda khona for 1 year. And then I went to metro, to high school. I went to Minerva High. Minerva High is Alexandra. Lapha emkhukhwini. Thanda ngangiyithanda kabi le nto, namanje ngisayithanda. Yini le special kangaka ngayo? I think abantu abahlala lapha, they are very Banobuntu. Banobuntu. Mhlambe nale setup yokuthi umakhelwane uphuma la eminyango nangumakhelwane la. Nangeduzane. Kulula ukuthi everyone just feels like it feels like it's a family. So iyona ndawo ngempela la ingane khona ikhuliswa umphakathi. Ikhuliswa umphakathi ingane, literally, and ingane zakhona, nganginokunotice, uthola ukuthi if mhlambe ku ingane zase 12 sixabana nengane zase 16 estradeni, uyabona ngempela ukuthi ingane zase stradeni esidlala stradeni esodwa, they are literally family. Kulula ukuthi omunye aphume namakhekhe awase next door Kwa ngoba next door. bangazi ukuthi umndeni. So yo, it's a beautiful setup. I had the best time when I stayed at Alexandra. And yeah, ngasuka ke eMinerva High, then ngabuya ngazofunda la eMaritzburg ke, from grade 9. 9. Until grade 12 eNorthbury Park ngangifunda eNorthdale esikoleni samandiya. So sikhona isizathu mhlawumbe sasenza ukuthi uhamba zonke lezi zindawo, noma nje kwakuyindlela izinto ezazimi ngayo leso sikhathi? Sikhona. Sikhona. I think my journey ye industry was yona into eyangiphoqa empeleni. Ukhuluma lapho ngomculo? Yes, ma'am. Umculo, ngoba So kade waqala ukulijaha leli phupho lokuba ngumculo? Kade, sisi, kade. Sukela uneminyaka emingaki? And from kade ngina 8. Because I just said a word. I think ngangilalele uKhozi, kwakudlala uMamdudu and ngo 98 I think kwadlala u Rebecca, Mam Rebecca, kwadlala uLundi after yena. And then I had a conversation with uma, we debating ukuthi ubani uLundi, yiphi ingoma kaLundi, yiphi ka Mam Rebecca, because they had similar voices. And ngamphendula uma and I said ukuthi uLundi lo, uMam Rebecca lo. And then we had a conversation ke noma sasikhuluma and ngamtshela ngathi, "Eyazi, nami ngiyafisa ngelinye ilanga ukuthi kwenzeke ngizizwe nje oKhozini." And uNkulunkulu made a way for me. He made a way even though ngangiyingane and ngangingazi ukuthi ngithini. Konje le ngoma yakho uLady D ayithandayo leyathi uzoyicula mase kwehla ibhokisi? Kubo bonke. Kubo bonke othixo. Kubo bonke. Ikhona kule album yami, but angiyifakanga on the album, izoba ku YouTube kuphela. Yes, ngiyirecordile. Wow, amandla okufana wovuko asolimini lwethu. Ngibheka ukuthi into owayikhuluma uneminyaka eyisishiyagalombili namhlanje sekuyiphupho elifezekile, and I'm sure kwakuyinto nawe owawuthi uyazikhulumela nje uqhuba usuku nomama okuzalayo, kodwa namhlanje kwasho ukuthi uNkulunkulu ngalesikhathi sikhuluma umhlaba uyalalela. Uyalalela. Abe uyasinika futhi lokho esikufunayo. Angithi nayo unjalo na uNkulunkulu, nayo uyakhuluma bese umhlaba uyalalela. And imagine makhuluma ingane encane engazi lutho, innocently isho iphupho layo. UNkulunkulu definitely uyezwa and he will move mountains, especially makuthi iphupho lakho likusondeza kuyena. I think uNkulunkulu yiloko akwenza, wezwa. I think abalali bazozwa nje uma siqhubeka mhlawumbe istory sami nezinto abangakazi bazizwe, babone ngempela ukuthi ngila ngikhona mhlawumbe ngoba ngakhuluma, uNkulunkulu wakwenza lokho engangikukhuluma. Ingakho kubalekile ukuthi sikhulume ukuphila phezulu kwempilo. Yeah, beautiful work, umsebenzi omuhle kakhulu. Nengicabanga ukuthi ungeminye imisebenzi engingayithatha ngiyibeke esicongweni. Angisho ukuthi le minye ayibanga mihle, but this one, wona lo manje. Hey sis. Wenze kakhulu. Ngiyabonga, sis. Angazi noma kwenze ukuthi bese kukhona umama, sengikhuluma ngomama ke manje, lo wakudlisa wadla newspaper no plastic. Uyakhala lapha ya. Uyakhala la lapha ya insizwa usiyaxhumana uthi hayi ngeke. Usiyaba mfethu. Hayi, ku Uthi akalazi idliso elinje. Hayi, lona liyasebenza and ngicelisa more. So I think, angazi Dumi, kungenzeka ukuthi le album le uyikhiphe usuke usuku kokunye ucabanga nakwenye indlela yokwenza. Yes, ma'am. Ngoba ayifani nemisebenzi yakho yangaphambilini. Hluke kakhulu. Ey, yeah. Ngiyavumelana nawe. Ngiyacabanga kodwa futhi ukuthi more than anything, I think ngibe ne journey during i-COVID where engithe khona ngiyofuna ubuso benkosi. I just wanna seek the Lord and ngisondeze not just for mina but for abantu abalalela umculo wami, abathola something uma belalela umculo wami, ukuze ngingabi inkomishi e dry kodwa engenalutho phakathi. Engenalutho kodwa ifuna ukuthulula. Angithi ngithulula ngibe ngigcwele, ngingagcwele futhi imicabango yami, but ngigcwele lokhu, ngigcwale lokhu uNkulunkulu akufunayo, noma ngisho kanje, ngigcwale inhliziyo kaNkulunkulu for abantu. Ngaphambi kokuthi siye indabeni, sigcine ukukhuluma noma umtshela ngezifiso zakho onazo zokuthi ngelinye ilanga uzizwe. Emsakazweni, not just any umsakazo, kodwa umsakazo wesiZulu, Ukhozi FM. Yes, ma'am. Now ake sibhekeke, lifezeke nini lelo phupho lakho? Kukwazileni ukuthi kwenzeke ukuthi ungene endimeni yezomculo? Ushilo ukuthi kade kwasa ulihuba leli phupho. Ungena usuneminyaka emingaki? Emsakazweni? No, emculweni. Kwi-industry, kwi-industry. So ngiqale ngathi ngicula ilento ekade ngisho ke kaNkuluNkulu, ukuthi uNkulunkulu uma sekukhethile, uvele enze. And akukhathalekile ukuthi omunye umuntu ucabanga kanjani noma uthini. uNkulunkulu uye uwenza enze kube complete. Iplan iphelele. Break ama boundaries. Yeah, so mina sasiyoyiculela nje lengasemthatha, kunendawo kuthiwa kuqumbu. Niyoyiculela nobani? Ni family yasekhaya. Oh, okay. So ubaba wayedlala i-keyboard, uma wayicula. Oh, so vele uzalelwe ekhaya lomculo? No. Ekhaya thina, ekhaya thina besicula. Shuthi nasaba nebhadi kwazona kwaba ubaba yedwa nje, ubaba idlala yonke i-musical instrument, ecula, ekwabheda kakithi. Bengisathi ngizosho, ngimzwile uzithembeke. Ayabheda. Babucele, ngimzwile. Ayabheda. So sasahamba siyocula. Masifika emngcwabeni, there was just someone on a studio, on a company, who's from Joburg, owasizwa sicula. Ubani lo? Ukhubashe. Okay. Hamilton Khubashe. So sathi masifika, wavele weza kuthina, wathi, "Yazi ngine studio, ngine company, ngiyacela ukunisiza." Done, complete. And we were not even sas yabo ukubona uma usaqokelela imali uthi asisameni mhlambe sibone ukuthi singakwazi ukuthi mhlambe siyo record eDurban. What I know, zamani imali nize, ngizonizolala e studio, ni record, nilale khona, nenze yonke into khona, ni record 3 days, record abusuku nemini. Sa record, saqeda, drove back home. Done. That was the start of the journey. And the amazing thing was ukuthi uma sisuke ekhaya, sisuke siyi Vision of Christ, igama le group. Mina nguDumi, obese bizwa ke ngoDumi Mkokstad, ngoba ubaba uNtanzi owayesebenza la okhozini, Umfundisi uNkulunkulu uNtanzi? Yebo. Oh, okay. uNkulunkulu nomuntu omusha, wathi enkonzweni kababa NJ Sithole, uma ngiqeda nje ukucula, wathi lo mfana ke sizombiza ngoDumi Mkokstad, ngoba angithi kwakhona umZambia nomsawa ngaleso sikhathi. Wathi siyambonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ukuthi sinaye wethu wevangeli ozohamba etshela abantu ngoNkulunkulu, yena sizombiza ngoDumi Mkokstad. So sithe sesegoli, seqediwe ukwenza ialbum, kuya decide manje ukuthi ialbum izobizwa ngani. Vision of Christ. Ngingane, ngina 10, I'm not part of the meeting, but ngiyezwa. Ulalele ke. Ngiyezwa, yabo, ngibhizi ngiyidlalela la eceleni, ngiyezwa le meeting, ngibhizi kakhulunywa. And I'm sure now uyashaba sekuyafisa ukuba ingxenye yayo, kodwa manje abantu abadala Abantu babekhuluma abadala no. phela. So ngagcina lapho, kwathiwa nje no, ialbum isizobizwa ngoDumi Mkokstad and the Vision of Christ. Yaqala lapho ke indaba, aqala lapho kuDumi Mkokstad lento engisho. Nibangaka ekhaya? Sengisama ama siblings. Siba u3, 4 nguThulani, osijoinile manje, umfowethu osijoinile phakathi. Sathola ukuthi sinomunye umfowethu okhona who's part of the family. He's a motivational speaker, so siba u3, and then bese bakhona uThulani. So banomdala? Ubhuti Siphiwe, uJeff, kube uThandi, kube sekuba uNsindi, then ke mina ngiyi last born. Uma uqala phezulu. Oh, okay. All right. So ni abantwana nibane. Yes. Wena wasuba i last born. Ngiyi last born mina. Thi ke sicheckela imisebenzi osuyenzile, abantu osusebenzisane nabo. Ngiyazi ukuthi usebenzile ngokuhlanganyela nabantu abaningi, waphinde futhi wakhiqiza imisebenzi eminingi. Kunale video yakho le usugqoke, cha, usayingane. Hey, usebhuqunile njani, bra? What, yeah, yenziwa kuphi le music video? Ubuneminyaka emingaki lapha ya? Iyona Hey, le maningi, Start sis. and the Vision of Christ. Maningi. No. Leyo azange ibe na music video. Khona yokuqala Abafowethu uThembelihle no noSithe abahlale bengihleka ngayo. Ilanga khona ngangigqoke khona ivest, sisithembeke. Khona la ngangigqoke khona ivest neblukwe, ijini, kube khona enye ngangigqoke kuyona ijean to jean. Usuka kude. Ene lezo mpahla kwakuyimpahla zami, hayi ukuthi mhlambe yabo ngiyoshutha ngazo. Une wardrobe, cha, yazi i-wardrobe. Iyona I-wardrobe mpahla ilesekhaya. Kwakuyizona zodwa enganginazo. Ngiyoshutha ngazo and then abantu futhi bazongibona ngihamba ngazo. Estradini. Hey sisi futhi, hey bafethu. Ithini konje leya ngoma yaleya music video ngangakuthubelela yona? Ithini leya ngoma? Khona le ethi uJesu kuphela ongithandayo. Yes. KuJesu kuphela dengente ongithandayo. Kangisobhoqweni ke lapho esikoleni ke lapho. Uzipho usanda kuyibona. Usanda kuyibona khona umuntu asendele uzipho angazi uma ku WhatsApp. Eyakangihlekanga kanje. Uma kuthi uNkulunkulu ukususa down ungelutho. Yes. Akubeke lapha yakwenza ubuntu. Akuhlalise namakhosi. Khuluma ngezinto ezinjalo. Now imiphi ke imisebenzi eminye osuyenzile, abantu osusebenzisane nabo kuyona le ndima yezomculo? Baningi kakhulu sisi. I've been in the industry for iminyaka u23 manje. Ngingabala ku Sexasa. Ngisebenze no Hamilton Kobashi, ngasebenza no Percy Ingle, ngasebenza no Big Boy Mlangeni. Ngasebenza noMxolisi Mhlongo, ngisasebenza naye. Ngasebenza nabo Tshepo Nzimande eBula Music. O o o yo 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 yo. Baningi yo, yo. Kakhulu. Ngasebenza Spirit of Praise, abo babo Benjamin Dube manje. I've worked with Omam Rebecca Malope, I worked with Osfiso Olundi. The list is endless. Kwakunjani kuwena ukusebenza ne-legend yakho uLundi, umuntu owamuzwa emsakazweni wafisa ukuba uyena, kodwa nje Hey, wayithola futhi sisi. ususebenza naye? Kwakunjani? Sisithembeke. Kwakunjani umuzwa? I think uNkulunkulu wa installa kumina ukuthi uma ngifika eBula Music, do not compete, learn, funda. Ngafike ngafunda how to master the art of i performance, a stage. Ulundi was a performer, he was a great Kakhulu, performer. Kakhulu. Ulundi was a great Unjengaye performer. uMam Rebecca Malope. Mam Rebs was an amazing But heading. mina ngifuna umuzwa ngalesikhathi uqala ukuhlangana noLundi. I think I yabona le nto leyo ukuthi ungabelieve, but like kube Kube ngazuthi ngathi undize ungayincinza emafini, na kube ngazuthi, but at the same time yababona labantu and baya embrace nabo, bathi we are so proud of you ukuthi nawe usula as you are talented. Umuntu akuphushe stage. Ngiyakhumbula sicula, kwakune show, I think ayise Newcastle mangaphazami. Sasuke sonke eGoli sihamba nge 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 ngebus, so ama artist eBula Music, i driver no put Tshepo Nzimande, abanye bahambe ngenye imoto, iband ihambe ngenye imoto. So safika ke sahamba sonke noLundi, Kholeka, Sifiso, uZodwa. So masifika siyaperforma, ngangicula kuqala ke mina. So uyabona ukuthi umuntu uyamthanda, uyabukela kuyena. So mina ngafika ngenza lento uLundi ayenza e stage. Ngafika ngayiperforma lento. Mase siphuma sesihamba, usethi uLundi, "Dumi, hayi mntanami, andiyifuni into yokuba ufike wena estage wenze izinto ezenziwa ndim estage. Do your own things. I know you look up to me, but you must do your own thing. Mntanami, ungincede mna, ungenzi izinto ezenziwa ndim estage." I died. And uzoperforma kuqala, usuthatha zonke izinto zonke izitayela zakhe. Iy'tayela zakhe. Ngangixhuma laphaya, ayi, wangishaya nge-lecture masiphuma nje, wangishaya nge-lecture uLundi, ngaba straight. Ngamazi that day ukuthi okay, uLundi is very straightforward, he's a straightforward Wakusiza person. Kodwa uyazi wakusiza kakhulu. Kakhulu. Ilento ehlala Kakhulu, ishiwo sisi. nasemsakazweni ukuthi sesinayo uDudu Khoza, samdinga omunye wesibili. Yeah, and le nto iyakufundisa ukuthi be you, learn, funda kubona, uhambe uyo create kwakho ozothi ngi inspire. Umbuzo ofisa ukuthi ke ubuze uDumi, ilona thuba lakho leli. Khozi, sawubona. Mazondo. Sikhuluma nobani kuseni? Khuluma nobongana kaMiya la eMnambithi ezakheni kwa E. WeMazondo ngeke ngibonge nje kuleyo nsizwa kaNzimande, sifunde kakhulu ngayo kodwa nezindaba ezimbi emaphepheni, kodwa yaqhubeka yaphumelela. Mina nje ngingabuza ukuthi ukuphumelela kwayo ingakhuthaza ingabakhuthaza thina abaculi abasafisa ukufika ezingeni efike kulona. Bese ngithi nje umculo wakhe ithi overflow, ngithanda lezi ngoma ethi ngiyabonga nalethi ngingowecebo nalethi I'm blessed. Ngiyamthanda kakhulu uDumi Mkokstad weMazondo, ngiyabonga. Siyabonga kakhulu baba. Asikubingelele Thokozini. Hello. Yes, masikhuluma nobani ekuseni? Ngiyaphila Mazondo, khuluma noSayinile okaXaba kwaShoko Phongolo. Yes mama. Hey manje mina noba ngizwela phansi nje mntakama. Khuleka thina sikuzwa kahle sithandwa sami. Sorry? Sikuzwa kahle ma. Oh, sengiyakuzwa. Ngibingelele ubaba uNdimande. Sawubona baba. Uyaphila mama? Ngiyaphila baba uJanuary. Siyaphila. Ah, ngingumlandeli wakho omkhulu baba nje. Ngizela sisathulwa nje. Amen. Nangekhathi usafaka lamasudu akho ke ndodana. Hayi, cha lokho kuhamba nawe sibonga kakhulu weDumi. Uyabona nje le ngoma yakho ngiye ngayizwa nje le album ekhiphile Overflow. Hayi iyabusisa, iyalapha. Amen. Ngiyabonga kakhulu baba, uqhubeke njalo nje usebenzele uNkulunkulu ngoba awusebenzeli wena kodwa uthunyiwe, ungumthunywa afanele uqhubeke ushumayele izwi lababa uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu. Usayinile okaXaba kwaShoko Phongolo. Siyabonga kakhulu mama. Sicela uphendule ke umbuzo lo womlaleli wokuqala olapha ezakheni. Umbuzo bowuthi ngingathini? Wenza kanjani futhi ukuthi ungalaleli zonke izivunguvungu lezi kodwa ukwazi ukuthi uqhubekele phambili? Oh, I think bengijwayele ukusho ukuthi uJesu mhlambe uma kwawukuthi mina ngiyaxolisa ukuyicompare, angiyicompare noJesu. I'm just making an example. No, singuye uyithi. Yes. Yeah. uJesu probably nami uma ngangiphila ngalesikhathi ecrucifywa, uma ngifunda iBhayibheli, probably nami I was going to be with the people ababemcrucify. So ngalesikhathi ebethelwa nawe wazoba umuntu mhlambe wabantu. Yes, ngoba ngangingenalo, yeah, ngangingena abantu abaningi they didn't have ulwazi oluphelele ngaye noma babe neqiniso. And uJesu used to speak in parables. Wayengabi clear uma ekhuluma noma abantu bembuza achaze, but ubona ukuthi abantu abamifanekiso, yeah, abantu aba understand. Sekukaningi ngiza nasemsakazweni ngichaziswa, ngiexplain ezinye izinto, ngisho ukuthi bengingalona iqiniso, but abantu into esengiyibonile umuntu uyakholwe lokho afuna ukukukholwa. So into engcono ile engayenza ke sisi ukuthi ngivele ngiye enkosini, ngithi Nkosi, if nawe you were crucified, naye washo ukuthi as they have crucified me they will also crucify you. And abalwi nani, balwa nento ekunina. People are just fighting ukuthi sikhuluma ngoJesu and balwa nevangeli. I don't think ukhona umuntu ongamfuna uDumi ngaleyo ndlela ukuthi angafuna ukumcrucify, but into uSathana alwa nayo yivangeli eselikhulumayo. Lokho ke kungangenza ukuthi ngithi angeke ngiyeke ukucula noma ukuhlabelela, ngicule ngoJesu ngenxa yezinto abantu abayikhulumayo. Ngibingelele ekuseni. Umsingazondo lona ngila emahambeni. Ngingacela nje ukubuza lapho kumfowethu uDumi Kokstad ukuthi mfowethu nami kwalapha eKokstad, phakathi kweKokstad noMzimkhulu ngilapha yangithi hayi bo mfowethu uzanini eKokstad naseMzimkhulu kuhlanganise nje abaculi abancane lapha. Nami nginobhuti wami bephume kwi KZN newcomer, best newcomer laphana last year. Uzanini mfowethu, sikubona nini kuhlanganise nje ube ne concert nje mfowethu, siyandinga Mdumi phela anenze madoda nihlanganise. Hawu kutheni nihambele ezinye indawo kodwa thina singaniboni ngakithi, silahliwe nje thina lapha komahambeni kundawana. Hayi madoda. #Indumiso #uhambo. Ngibingelele Mazondo Cele nakuDumi Mkokstad lapho uMoya Icebe ekhulu osempangeni. Ngiqale nje ngincomeke uDumi umculo wakhe bakithi osibusisayo nosiduduzayo, indoda enethalente kakhulu makuzokona umculo. Umbuzo ke ngizwa kuthiwa nalapha ebholeni hayi ngathi inzima indoda. Ngabe isalikhaba yini ibhola? Nakho ukubheda ngumaqembu ase PSL phela Dumo khona ndoda, ngizwa amahlebe ethi hayi uyalithinta. Azi into engihlekisayo, uMoyi wanamile wawashame lamaqembu akhuluma ngawo lapha ku Twitter. So uqala ngamuphi umbuzo ukuphendula? Ngicela uqala Uyani ngalo. eKokstad? Ngicela eKokstad ngiyafuna ukuya. Uyovukuza italent. Na nokuthi nje ngiyokwenza umcimbi khona. Okay. So vele Ngiyenza into nje ophekwayo. I-show ngiyafisa ngempela. Ngiyacela ukumemezela ukuthi ngizoya kulonyaka. Okusho ukuthi neziphathimandla ezilalele azenze izinto zenzeke. Ngiyacela ukwazi bandla ukubuyela ukuthi ekhaya. Nokuthi nje silethe igospel ayijwayele ngale, akusajwayele ukuthi kube khona imicimbi yegospel. Ngiyacela ukuthi abantu base Kokstad neindawo eseduze nase Kokstad, iHerigwala yonke, uMzimvubu wonke, ngiyacela ukuthi ningivumele ngize ngizokwenza something, ngenzele nina. Yebo. Okay. Usalikhapha ibhola, ungakwazi ukulekelela kumaqembu PSL? Hayi, ngikhona, babu uKaizer Mtaung, nekomiti lonke leKaizer Chiefs liphelele. Ngiyaphakamisa. Ngikhona, ave ngikwazi ukuphasa ibhola, i-striker ngingayinika nje izolo. Ngafuthi ngishaya ngine free kick, ngiyayishaya uma kwenzeka isimo esinjengesayizolo, thola ukuthi siyazama kukoreki, ngayiwisa nje la ngaphandle kwebox, ngiyiwe ngoba ebholeni phela kwenziwa kanjalo, uyiwise nje. Uma ngivuka nje ngishaye free kick, angeke phela sihlulwe lo mfana weSundowns. eFrance bamshaya ngawu5, thina sihlulwa yelodwa. Ngiyacela, ngiyaphakamisa emakhosi amahle, ngikhona. Ungeze uzosiza. Ngiyacela ninginike ithuba. Okay. Amen. All right. Dumi, ngiyathanda ukuthi ngabe senze iphutha elikhulu sikudedela ukuthi uhambe singasakhuluma ngalomsebenzi wakho omuhle kangaka osanda kusipha wona. Uyazi ukuthi uNkulunkulu ngendlela asebenza ngendlela eyisimanga ngayo. This week le album yakho entsha iOverflow ikhethwe njenge album of the week by uApple Music. Yes, please. Kusho ukuthini kuwe lo? Enkulu. Into enkulu leyo. Nokuthola nje that personal message esuka kaApple. Ka Apple Music, Yayibo. into enkulu kakhulu, angazi ngingabachazela kanjani Hayibo. abalaleli bokhozi. uApple Music, into enkulu leyo ukuthi bakuthinte, bakusendele i-email, bathi i-album yakho ibe album of the week. Bekungeke kwenzeke ke, sisithembeka, uma bengingabona abalaleli bokhozi nokhozi uqobo, ngoba ingoma zami bayazizwa la emsakazweni, bayayithanda, bayayilalela futhi i-album ke for 4 weeks manje bilokhu ihleli ku number 1 kuma charts. Again, abalaleli labo, ngiyacela ongakayitholi, ongakayizwa, ngiyacela uhambe uyoyizwa, noma ungasayithenganga ufike ulalele nje. Ngiyakuthembisa kukhona into uNkulunkulu ayibekile for wena. Bengithola umyalezo just manje ku Instagram komunye, uthe belalele lengoma ethi ngingowecebo, uthe bese give uphile sisi, bese ethi nje ngazama, ngahamba, ngawunoka, nganokha, ngaze nga give up. Okhona nenye ethi akakasho, uthi ngithe uma ngilalele lezi ingoma zombili, ngasukuma ngayitshela ukuthi noma bewukuthi bese ngizamile, ngizosukuma kulonyaka ngihambe ngiyozama, ngenxa yemiyalezo engiyitholile kule album. So ngiyanicela balaleli bokhozi FM, balaleli bendumiso, kukhona uNkulunkulu into afuna ukuyenza. uNkulunkulu kunento afuna ukuyenza entsha sha nawe empilweni yakho. Uma kuwukuthi busulahla ithemba, uyitshela ukuthi uNkulunkulu akekho, mina ngifuna ukukutshela namhlanje la kwindumiso ukuthi ngimbonile mina kumina. Kukhona la bengiphethe khona i-depression mina, sisithembeka, nami sengibona ukuthi Inini yabo manje ngalesikhathi sokhuvethe lapho? Na nami sengibona ukuthi hey, lo mculo lo usungibeka at a point la khona nami sengifikelwa nayimicabango yokuthi kanti ngiphelelani. Ngi ngi ngizama ukuphilisa abantu ngomculo noma ngezwe uNkulunkulu anginike lona, but ngithi uma ngithi ngivula i-social media, the same people engithi mina ngenzela bona umculo bayangishaya. uNkulunkulu wathi ke lo mculo owenzayo akuwona wakho, owabantu, and wena wenzela uletha kumina, mina ngiphilisa abantu ngawo. So kulungile uma kuukuthi wena uyacula, labantu abaculelayo bekushaya bona, you are receiving on the other side, wena uyakhipha ngala. Uya uNkulunkulu bese yawuthatha lo mculo uyophilisa labantu kuyinkinga abangayikhulumi ku social media zabo. Ebusuku uma bengasalali, kufika inkinga zabo, babuya bahambe bayofuna ialbum kaDumi. Uma befika bathola ingoma ethi aqaqekile amaketanga, ngiphunyukile ogibeni. Leyo ngoma ngayibhala kubhlungu, sisithembeka. Angazi bangaka abantu ku social media abathi ngangikhona mfethu kade zikunetha, nami ngafika ngafaka nami kwami, kodwa ingoma yakho yangiphilisa. Ngisho ngaphakathi ngithi lo muntu akazi ukuthi le ngoma ngayibhaliswa buhlungu engangibuzwa, abantu bekhuluma amanga, kuthiwa mina ngisuke emshade, ngisuke ehotela, ngasho umuntu ehotela ngathi ngiyoshoot music video, into enjani leyo? Kwakubhlungu, but uNkulunkulu wanginika umyalezo ngenxa yalezo zinto, kanti ufuna ukuphilisa bona labo bantu. So nga understand ke, ngathi okay, so kule album ngathi okay, into engizoyenza manje ngizothatha lokhu uNkulunkulu ayikona straight, uqobo likaNkulunkulu. uNkulunkulu uNkulunkulu ubaba, kube uNkulunkulu the Son, indodana, kube uNkulunkulu uMoya oNgcwele. uMoya oNgcwele ke uyena lo osizayo noma sihlangene nezinto. uNkulunkulu uJesu uthi uma ehamba uthi anginishiyi nodwa, nginishiya nomduduzi, uMoya oNgcwele. Uyena ke loyo uMoya oNgcwele okhona kule album, ngilethe yena. Ingakho kukhona ingoma ethi oh Moya oNgcwele vumbeli mnandi, ngilethe yona kubantu ukuthi ibaphilise kulezinto abadlula kuzona, nami engingazazi, abangayibhali ku social media. And uyazi ukuthi njengoba bengisho mangabe siliqala lolu hlelo ukuthi kuzwakala sengathi le album le ubunge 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 wena. Yes. Kodwa kunento ebikade ikuwe, kune kunesinye isimo owasithatha. Ngifisa ukwazi ukuthi izingoma eziphakathi wena uzibhalile, did you co-write, kukhona omunye umuntu obekubhalele eceleni, sithini isitori sale album? Ngimina ngiyibhalile ingoma zonke. And ngibhale i-most yazo ngiyibhale during COVID. I had a lot of time ngihlele endlini, uNkulunkulu wanginika ama messages amaningi. Khona engiyithandayo kade ngisho manje ethi akakasho ukuthi sekuphelile ngawe, kodwa ke manje khona le ethi ukufa kuyalazi izwi lakhe. Oh yes. Nezifo ziyalazi izwi lakhe. Umethi cha kuyalalela. uNkulunkulu mayethe cha, uJesu mayethe cha. And ngang imagine umuntu esesibhedlela elalele lengoma enokusaba. Kunomama engimaziyo manje ose Kokstad ekuthiwe une cancer, kwathi bathi udokotela ay isidlulele. Ngiyamkhola uNkulunkulu ukuthi uma kuukuthi wakwazi ukuthi avule ulwandle olubovu, abantwana bakwaIsrael badlule, naye lele la ekhona angaphila, noma ubani osesibhedlela manje ungaphila ngegama lika Jesu. From Emlazi. Akukho nje kuningi engithanda ukukusho kuBhuti Dumi ngaphandle kokuthi ngibonge ukuthi umculo wakhe uyisibusiso empilweni yami. Mina-ke ngiyixoxe ngoba kuleli sonto ngizodlala ulwandle sonto lonke, kuleli ngidlale umbizo sonto lonke, ngililandela ngidlale uGetsemane sonto lonke, ngililandela ngidlale uSibiyele sonto lonke. Kodwa last week bengidlala uvumbe lemnandi, kodwa kuleli sonto ngidlala akekho njengoJesu. Yabona masezothi hlobo loni lo muntu lolo. Even kwi-status sami njengamanje ngikhuluma nje ngifake i-cover, I mean like I screenshotted ikade ngidlala ku-Spotify, I screenshotted i-cover ye-album while playing le ngoma ethi akekho njengoJesu. And most of my friends were like, please share, please share, like go and stream guys and also buy music. Ngiyacela Ngiyacela bandla abantu bamsupport uDumi Kokstad because I believe ukuthi uphathisiwe and umculo wakhe uyasiphilisa kakhulu. Thank you so much. So ngalesikhathi bethi please share, please share, athi usisi cha, hamba niyothenga. Wow. Eh, siyambonga uNkulunkulu, ngiyabonga. Dumi, le album ngibone yenza kahle kakhulu einkundleni zokuxhumana, ubulokhu reposter or retweeter ama testimonies abantu ngalesikhathi behlanganyela kanye nawe izinto ezenziwa ile album. Mhlambe kukwenza ukuthi uzizwe kanjani njengomculi, isikakhulukazi osemncane kodwa sehambe ibanga elingaka empilweni? Kukwenza uzizwe kanjani ngalesikhathi abantu bese izinto ezinkulu kangaka ngomculo wakho? Yabona nje sisi, kuyangijabulisa kakhulu, angazi ngingachaza kanjani. Okungijabulise kakhulu abalaleli bokhozi, ngiyazi ukuthi okhozini kugcwele kakhulu amabhinca, abantu abathanda lo mculo wakithi umaskandi, and ukubabona nabo bengena bethi cha mfowethu, phela nathi uNkulunkulu siyamthanda and kunento esiyitholayo emculweni wakho, siyakuthanda nawe, ekungenze ngathoba kakhulu. Ngabona ngempela ukuthi impela abantu base South Africa bathanda umculo nje wase South Africa, hayi ukuthi umaskandi gospel yini. Kungenze ngathoba, and also on the gospel side ubona ubaba uBenjamin Dube, ubona uMam Rebecca Malope, ngabona some of the politicians beposta ialbum, ngamangala, ngareposta ngathi bafethu angisazi ngithini. Ngenze ialbum la ngithi ngiyebonga kuNkulunkulu ukuthi ungigcinile kwaze kwala, but engikubonayo ukuthi abantu nabo manje khona abakutholayo, bayaphila. Ingakho ngifuna uku-encourage sisi bonke abantu ukuthi please go and listen, nilalele nkosi yami. Ngisho usungathenganga, but lalela. Ulalele nje, kukhona uNkulunkulu afuna ukukwenza. And amazing enough, kubukeka sengathi kule album yakho umuntu nomuntu uba nengoma abanayo. Nami ngineyami. Ngineyami nami. Yabona le oyicula noLebo Sekhobela. Umkhulu Simakade. Ivele ngithathe ingise back to my days ngihlala eNewcastle eMadadeni section 6. Se odade wethu abadala, uyazi ke thina abantu abamnyama sinabo cousin, sino sinodade bethu, sinabafowethu. So osisi bami abadala kunami befunda ePhendukane, kunale ngoma ebayicule sibabaza izinge, bona ke babethi izingelosi zithi umukhulu. So ivele ngithatha iyongibeka ekhaya, I mean. Cula kamnandi, sister man. Asikho lapho silala sikhona. Ivele ingithathe iyongibeka back eMadadeni ngalesikhathi bengifundisa le ngoma nabo abayifunda esikoleni, abe singikhumbuza ugogo wami odlule emhlabeni ngonyaka odlule, ngoba sasisekhaya sonke, growing up in this very large family. So ke kule album yakho iyona ngoma yami engi engihamba iyona engixokiza ngayo kule insuku. Urelate na. Ake sidayise, Dumi, abese ke siyabuya sesiyaphetha. Ey, isikhathi sivele sibe sifishane ngendlela esimanga. Mangibuka ama voice notes, more than 500 voice notes, asikwazi ukwadlala. Ngibuke einkundleni zokuxhumana, but nje isikhathi somsakazo unfortunately sinjalo, siyohlezi sikhononda ngaso, kodwa ke asiyo asiyokwanela ever. Amen. Isikakhulukazi uma sibheka umsebenzi umuntu asuke wenzile. Amen. Asidayise khona ngizohola month end. Dumi, ngaphambi kokuthi ke sivale kulolu hlelo, ngiyafisa nje ukuthi ukuzibongele kakhulu. Ngeke ngathanda ukubabiza ngabalandeli, kodwa ke ngithanda ukuthi ngibabize ngama business supporters akho. Abaphathi. Abaphathi bakho, yes. Abaphathi bethu. Yes, abalaleli, ngihlale ngisho ukuthi abalaleli ibona abaphathi bethu Ibona abaphathi. Kulomsakazo. So ke nalaba abalalela umculo wakho ibona abaphathi. Kuthini ukuyibongela kubaphathi bakho? Sisi, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Angazi noma ngingaguqa yini ngamadolo. Mhlambe bangibone on my Njengokuguqile. on my Facebook page. Man. Sisi, it's been 23 years njengoba ngichazile. Abalaleli bokhozi belokhu bengibambe ngesandla. Zinginetha bathi siyakwazi, siyamazi uNkulunkulu wakho. Ngiyabonga imkhuleko yabo, ngiyabonga imkhuleko yabazalwane abathi mntwanami, siyamazi uNkulunkulu wakho, siyamkholwa futhi uNkulunkulu osebenze ngawe simbona. Angeke size simdoubt manje. Ngiyabonga kakhulu, abantu sekwavala nezitolo, people used to go, sisithembeka, bahamba bayothenga ama CD wethu. Abantu abasi-owe lutho. I mean, they don't have to do lokho abakwenzayo. It's honestly by choice, nangoba nongokuthi bayasithanda. Esingakwenza ngempela ukubonga. Ukubonga, so ngiyathanda ukubonga kubona kakhulu kakhulu. uNkulunkulu anibusise, balaleli bokhozi, balaleli bendumiso, not just for mina, siyama gospel artist sisonke, benilona sibambile. Yini Siyacela ozoyenza ningasilahli mhlawumbe manje. around le album? Ongizokwenza manje, ngifuna ukulauncha, not necessarily to launch but to start i-tour yami ye album, because abantu kade bengicela bethi sicela i-tour, people from Joburg, Nelspruit, Cape Town. So uzohamba uyethula ngokusemthethweni kuzona zonke lezi Kuzona ndawo? zonke lezi ndawo, but kungaba mnandi kumina ukuqala ekhaya. Ngiqale la kubalaleli bokhozi, ngenze sure ukuthi by the time ngiya kwezinye indawo, sengilungisile ekhaya. So ngizoqala la eThekwini ngomhla ka6 May. I-album launch yami ngizobe ngiyenza la ngomhla ka7 May ke, kuzobe kuyi birthday yami also. So we will also be celebrating i birthday yami nabo, then bese beyangithuma ke bethi ake usungahamba kuye kwezinye indawo. Wow, Dumi, siyabonga kakhulu, kube mnandi kakhulu ukuhlala nawe namhlanje. Yes, ma'am. Sikufisela futhi konke okuhle osifisela kona empilweni. Ngiyazi ukuthi abalali bokhozi FM bazofisa ukukhuluma nawe even beyond uhlelo. Bakutholaphi? Bakwazi kanjani ukuthi baxoxe nawe? Ngiyacela kakhulu ukuthi sine plan nomfowethu uThulani ukuvakashela izikole to just go and motivate ingane, ingane zesikole. He's a motivational speaker, ngiyacula. Siyafuna ukuthi lokhu uNkulunkulu asinike kona sikudlulisele enganeni. So we want to visit izikole. Siyacela ama principal nothisha bezikole bazama ukusithinta mhlawumbe on social media, basinike that opportunity. We will also love to go with the Ukhozi FM with the back to school program yabo, to go and support. Oh, yes. Siyabonga, Singajabula siyabonga kakhulu if ukhozi linga hamba nathi. Done. Siyabonga. So yeah, iloko nje sami, ngikhona. Ngicela ukusho into eyodwa, iyodwa nje, indawo bangangithola kuyona on YouTube. Into engiyibonile, abantu abadala babuye bangazazi lezi zinto. On YouTube ngine page ekhona, Dumi Mkokstad Official, Dumi Mkokstad Official. Fike ni subscribe khona, nizothola yonke into yami lapho, ama music video, ulomculo omusha ebenuza namhlanje okhozini, nengoma ezingekho kwealbum engizoyikhipha kuphela Ku ku YouTube. YouTube. Ngiyacela ukuthi niye khona, nifike nifollow khona ipage lami, Dumi Mkokstad Official. Siyabonga kakhulu, Dumi. Ngiyabonga, sisi. Khonze Ngiyabonga nakumama, kakhulu. khonze kubantwana.